Lesikezi indaba zo-1 KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Umndeni usola amaphoyisa ngokubulala ongenacala kubalulekile ukwesekwa kwezasemakhaya kanti ibhekene nezingqinamba eyasembali. Ubekiwe endlini yakhe yokugcina namuhla kwesakamthetho eMbabe ngaphansi kamasipala waseMfolozi Nyakatho kaMthaniya owesilisa ngomunye wabalisa abahlanu abadutshulwa babulawa ngamaphoyisa endaweni yaseWoodlands eThekwini KwaZulu-Natal ngeledlule. Ngokusho kwamaphoyisa laba bebefunelwa ke amacala abucayi kanti umndeni kaMufi uthi indodana yabo ibulaweleke into engekho. Uchazwe njengomuntu obenenhlonipho futhi engahlanganisi nobugebengu. Omunye wabasolwa abaqothwa ngenhlamvu betholene phezulu namaphoyisa eWoodlands eThekwini ngesonto ledlule. Umufi uLindo Kuhle Khumalo bezobekwa endlini yakhe yokugcina namuhla enkonzweni ebibanjelwe emagcekeni asekhaya eMbabe kwesakamthethwa. Ngilimele ingane yami ngikhulise kanzima. Iqhamuka isizofa njengesigebengu bengazi ukuthi mina ingane yami ngiyifundise ngalendlela engiyifundise ngayo. Angikhumbule lodwa ilanga ngihlangabezana nenkinga ngayo. Kodwa namhlanje ukuhamba kwa emhlabeni sihamba kabuhlungu angesandla engazi ukuthi kwenzeke kanjani. Ngakho ngane zami anginawo namazi okukhuluma ngoba mina ngangithi umthetho iwona osivikelayo kodwa manje umthetho mbona ngathi iwona osibhubhisayo. Angazi batabami ma ingane zethu zizohamba kanje emhlabeni kungasabuzwa nakubuza ukuthi wenzani lapha ufunani uqhamuke nje ingane isibulawa nje ngesihluku esimangalisa. Ingane yami angaze ngizwe lutho batabami ngayo. Kusukela incane ngikhulisa akho nje sekungisho nomuntu nje okwathi mina ngixabene uLindo ungenze kabi angaze ngize ngizwe batabami sengize ngaba ngaka ngikhulisa ingenayise ingenanina ngayondla ngihamba ngehla ngenyuka ngiwangivuka nayo kodwa namhla sizongishiya kabuhlungu emhlabeni ngishiya ngesandla sabantu bomthetho okuyibone ngithi ngethembele kubo uma ngihlezi nalezi ingane ngithi ngethembebo. Angazi batabami anginawo amazwi amaningi kodwa nje ngicela ukuthi uNkulunkulu owuNkulunkulu wabantu Nkosi uyena oyokwenza umsebenzi ngikhuleke into yoduthi uNkulunkulu azayamukela ingane yami ngoba ngiyazi ukuthi phambi kwaNkulunkulu noma ngabe itholakale kuleso simo sesigameko ukuthi itholakale kuso kodwa indlela engibuka ngayo ingane ibihleli. Uma ngizwa ngababonile ukuthi ingane ishawe inhlamvu ngemuva iziyophuma esiphongo lo muntu okukhombisa ukuthi nje ushawe nje engazelele lutho ngoba phela isigebengu besiyobaleka nokubaleka kodwa manje ukuthi ubengazi lutho washawa kabuhlungu batabami uNkulunkulu angixolele ngoba ngiphathekile emoyeni axolisa ngane zami anginawo amaningi. Umndeni ukhala ngokushayisana kwemininingwane ephuma kwabakwaDlodlo kanti uthi namaphoyisa angena izintangeni uma belandelela lo daba. Emaphoyiseni sifike ngesikhathi siyokwenza siyo identifier then balokhunjane ke bakhipha istatement esine case number then engutholile ukuthi ngathithi bekune case ngolesibili lo lisuka kolonje bekumdla kabani. Lokho esingazange size sikuthole kodwa kuthiwa kunabanye akuthiwa babesesibhedlela so manje na kwathiwa bebekhona abanye babo makusho umseshi walicala esho kulo mama lo okuyena yena besithi thina uzofika usuke eThekwini naye wamangala ukuthi kungani pho thina esishonelwe singasatshelwa phela ngoba kunezinto ezithathiwe kulezi ingane njengama cellphone ukuthi mhlawumbe ayoba ama exhibit noma mhlawumbe basokwenza uphenyo oluthile ngendlela yabo yako technology asazi so then ke asitshelwanga lutho sesizwa nje ngokomoya bengithi ke mina ke ngomsombuluko lo esiya kuwo imake ngizoqala futhi ngifonele yena umseshi ngoba inombolo yakhe ngize ngayithola izolo kuye lo mama lo ngesikhathi sesilanda umphefumulo wakhe umshana eThekwini so imake ngoba ngibona ukuthi weekend mhlawumbe abasebenzi ngomsombuluko lo phambi kwakusasa imake ngizomfonela akangichazeleke naye ukuthi mangabe kukhona lokho ukuthi ke kwaba necase inecala elisekela enkantolo yini thina esilinyalelwe izingane singabizwanga sitshelwe ngalolo daba lolo. Laba bathi basadidekile ngokwenzeka endaweni yesigameko
nokwenza kube nzima ukwamukela lesifo esibahlasele beumndeni. Thina ngokwazi kwethu umfowethu ube sendaweni errong ngesikhathi esirong, futhi lokho sesikulandelele saze sakuthola ngabantu ababonayo ukuthi ezinye zezinto ezishiwoyo ngesimo sesigameko azisiyo lento eziyiyona. Futhi nathi sithe masizihlolela sayibona ukuthi kunezinto ezingayenzi isense. Kodwa ke ngebhadi nangesho siphila emhlabeni wemthetho, ngakho angikwazi ukukhuluma ezinye izinto ezizokhama sezingathi zingama allegations yabo. Kodwa umphakathi uyakwazi ukusebenzisa umcabango yawo nemqondo. Ayiqali izigameko ezicishe esifane nalezi lapha khona sizibuza imibuzo ukuthi ngabe konke sikutshelwa khona kuyiqiniso na. Ziyanda izigameko ezinjengalezi, njengoba nathi namhlanje sifuna iqiniso ethemba lokuthi uphingo le-IPID okuyilona olu-investigator amaphoyisa lizokwazi ukuthi lisinike amaqiniso apheleleyo, lisibonakalise istori salo mfowethu ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngosuku esaphucwa yena ngaye. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede, ngisembabe kwesakamthethwa. Usekela ngqongqoshe omnyango wezokuqashwa nezabasebenzi kuzwelonke uJomo Sibiya uthi ke kubalulekile ukubeka izikole ezisendaweni zasemakhaya zinakekelwe. Lokhu kusho ngesikhathi ke ihambele isikole iMaceba Secondary kanye neThalane Primary School ngaphansi kumasipala wesifunda uMzinyathi ukunikela ngezinsiza kusebenza nokuyilapha efike wahlola khona izinga njalo lokufunda kanye nokufundisa. Iphini likangqongqoshe womnyango wezokuqashwa nezabasebenzi kuzwelonke uJomo Sibiya uthi bebezohlola izinga njalo lokufunda kanye nokufundisa. Sila ngolwesihlanu odlule sizobheka isikole ukuthi sikulungele ukufunda nokufundisa, sibheke isimo saso senqalazinda ama-class, sibheke nanokuthi iziphi ingqinamba ezikhona esikoleni. Kodwa futhi sizohalalisa nje ukuthi isikole it's one of the top performing schools. Isikole esinye senza kahle kakhulu iminyaka u20 edlule sihlale senza kahle kakhulu uma kuziwa emphumeleni kaMatric. So nakulonyaka ama results abo abe mahle kakhulu. Sithe uma sifika ke ngolesihlanu sikhuluma sibukisana no principal ne SMT ne governing board kanye nama councillors akhona ukuthi simo yini inkinga zesikole. Isikole sisesimeni esingekho kahle uma kuza entweni efana nama class, ucingo, isecurity nje yesikole ayikho kahle and siyalahlekelwa izinto. Kanti isikole lesabazali abazakhela khona ama-class acisha be-13 akho abazali. So uhulumeni kuyadinga ukuthi angenelele ngoba isimo masinje siyakutshengisa ukuthi akusona isimo esikahle. Uqhube ngokuthi banikele ngezinsiza kusebenza njengoba bencoma ukwenza kahle kwalezi zikole. Sesenza nje i-commitment ukuthi just a show of appreciation, ukubabonga ngomsebenzi abawenzayo nokuba motivator. Senze i-commitment ukuthi isikole sizosinikeza i-laptop ukuthi sikwazi ukuthi uma senza umsebenzi waso we-administration siwenze ngendlela kusheshe, sikwazi ukuthi bakwazi ukugcina i-information nama-records kahle ngoba izinto eziningi seyisebenza ngobuchwepheshe manje. Saphinde senze isethembiso sokuthi sizoletha ama-scientific calculators lawa asetshenziswa kakhulu abafundi abenza i-mathematics kanye ne-accounting ngoba ayabiza lama-calculator. Ezinye izingane zikwazi ukuthi ziwathenga, abazali bazithengele. So sizolekelela ngoba i-mathematics ne-accounting those are gateway subjects esifuna ukuthi izingane zakithi ezimnyama zi-excel kuwona. So nathi sithi asifake isandla lapho. Then isikole sithi sisinika u5,000 rand ukuthi sibone ukuthi singawenzana. Akuyona imali etheni kodwa khona la isikole singakusebenzisa khona. Kanti usihlalo wesigungu sabazali ubongela abazali wagcizelela nokuthi zikhona izingqinamba ezibhekene nalesi sikole. Sibonga kakhulu ithuba lokuthi ungqongqoshe athathe isikhathi sakhe ukuvakashela lesi sikole. Isikole asikho endaweni kahle futhi nje nezinto zokufundisa zimile kahle, ama-resources esikole awekho esimeni esikahle. Kodwa-ke ungqongqoshe uzibonele naye uzenzile izethembiso kulokho ongahle asisize ngakho. Siyamthemba kakhulu ukuthi uzosisiza. Kodwa nje egameni labazali balesi sikole bathi angedlulisa ukubonga okukhulu kungqongqoshe kumhloli uJiyane nakuprincipal uNgobese nothisha abala eMaceba ngemphumela emihle ekhona la ngaphakathi kwalesi sikole.
Sizimisela ukuthi njengoba besithola u95%, ngiyabaqhuqumezela othisha ukuthi sikhuphuke siye ku100%. Khona manjalo uthisha omkhulu wesikole eMaceba uthi kuyabalekelela njengesikole ukungenelela kahulumeni. Ngibonga kakhulu ku Deputy Minister ubaba uJomo Sibiya ufikile on Friday wasilekelela kakhulu ezonqoba nje kakhulu nama results esikole waba happy ngayo yonke indlela from u15 years nje ebelokho ekhuphuka njalo ama results esikole. Usilekelela kakhulu njoba efikile namhlanje ulethe i-laptop wasesinikeza nama calculator ama scientific calculator outdated. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemzinyathi. Inkulisi yashayiswa itekisi lelithutha kabafundi eMbali Mgungundlovu ithi ke ibhekene nenkinga ungalithola uxhaso ngenxa yokungabi netatiyela laba kabathi sebegqiqe izikhawe eziningi uMasipala uMsondozi kepha ke abaphumelelile. Inkulisa yalimala kabi ngesikhathi itekisi lalithwele abafundi liphaphalaza laze layokhalakathela kuyona kwashona abafundi abayisikhombisa. Imboni amatekisi Santakho yazibophezela ekutheni ke ilungise uphahla. Owenkulisa isenzo kuhle uthi ngemumva kwentekelelo yengozi yetekisi eyilayishe abafundi yaphinde yashayisa isakhiwo sabo kwashona abafundi ayibathwele bathola ukulekelelwa imboni iSantakho yabakhela. uSantakho usilungiselile la oPutmusa basilungisela indlu njengoba niyibona nje ikanjena noma okunye bengakakwenzi kodwa isifiso sethu sasisifisile sasicela ukuthi kushawa uJanuary kube sekuphelile la lendlu ngoba abantwana simpintshekile lapha endlini. Lendlu kathayela abantwana baningi sisquashed ndawonye. Ulinda uthi lisekhona uvalo abanye abazali abazibuyisanga izingane zabo. Manje lusekhona yabona nje kunele kukhala imoto njalo noma ibhakazi sicapha kuvuke lokho uthi hayibo kungenzeka abantwana baze babalekeke. Kukhona nje ubugudlugudlu okwenzakalayo ngoba kusho ukuthi asikakahili kahle namanje kusekhona lokho ukuthi kukhona okwenzeka akakaphili. Abanye abazali ababuyanga abazali babantwana abababuyisanga abantwana ngoba isaba ukuthi mhlawumbe kuzophinde kwenzeke. So abanye abazali bayilithile ingane lezi kakhulu lezi ezakwazi ukuthi isole counseling zizile zikhona. Kukhona nje omunye umntwana adelethe umzali uthe umzali ende uthe umntwana uyasaba na 2 years kodwa ngiyabonga ukuthi usejwayele in 2 days nje ujwayele umntwana useyadlala. Kanti uthi ucingo labo lokubiya alizange lilungiswe. Ifence la yalimala sacela umfana nje umfana nothizeni ukuthi asilungisele ifence walungisa ngendlela alungisa ngayo kodwa bengifisa ukuthi kube yinto eright. Laba bathi abaxhasi abakwazi ukubalekelela bengenalo itayitela. Sinenkinga nje ngencwadi yetayitela la kwisiza sethu. So bayafika abantu bethi bazama uzosiza basakhele abakwazi ukuqhubekela phambili ngoba sinenkinga ukuthi uMasipala uyala nencwadi lokuthiwa hayi uyasayina abuya kuthiwa kushoda ubani so badonsa inyawo mangabe kungenzeka baphakamisa inyawo ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nathi neprocess yesikole sakheleke. Owemboni abathutha abafundi uthi ngokubambisana neSantakho sebekwazile ukukhathula umsebenzi. Icrash isiphelile ngingasho njalo ingane seyibuyelile esikoleni kodwa bacelile kabe crash bacela ukuthi lidivide kathathu bacela libe nama classroom about 3. Bengikhuluma nosihlalo wethu omkhulu ubaba uZonde ekseni uthe imaterial isihanjisiwe yokuthi kusetshenzwe ngoba akusebenzeki part nensuku ngoba ingane sesikoleni kusetshenzwa ngama weekend kuphela kusho ngeweekend kuzobe kusetshenzwa ku divide. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZN TV nazo kuyizona ehamba phambili losunda namhlanje. Umndeni usola amaphoyisa ngokubulala ongenacala kubalulekile ukwesekwa kwezasemakhaya kanti ibhekene nezingqinamba eyasembali.
Njengendlela lokukhuthaza abafundi abenza umatikuletsheni kulonyaka esikoleni samabanga aphezulu iSibalikhulu High eseHlokozi, laba ababefunda kulesi sikole banikelele abafundi ababephumelele ngamalengiso ngama-laptops kanye nemali okufaneleke ibalekelele uma sebebhalisa emanyuvesi. UThandana Ndlovu ongomunye abafundi bebezonikela uthi-ke ngenxa ukubona izimo ezinzima ababefunda ngaphansi kwazo babone kungcono ukubuyisela emphakathini. Kube isikhathi senjabulo kubafundi abaphumelele ngamalengiso kumatikuletsheni nyakenye esikoleni samabanga aphezulu iSibalikhulu High eseHlokozi ngesikhathi bemukeliswa ama-laptops kanye nemali elinganiselwa kuzinkulungwane eziyi-15. Lo mnikelo wenziwa abafundi ababefunda kulesikole ngenhloso yokukhuthaza nalabo abaseza ngemuva ukuthi basebenze ngokuzikhandla. uThandana Ndlovu uyachaza. Njengabafundi ababefunda kulesikole saseSibalikhulu nezakhamuzi endawo yaseHlokozi, sabuka isimo besifunda ngaphansi kwaso, sadecide ukuthi ake sihlanganise njengoba besifunda ngonyaka ka2004 siqeda umatric, ake sihlanganise sizomotivate abafundi balesikole. Savumelana ngokuthi ozophuma phambili somnikeza uxhaso lwemali engango 10,000 rand ukuze akwazi ukuqalelela impilo yangaphandle kwesikole. So ingakho sibuyile ukuthi asisobabonga ngaloko. Sabe sesi-eda ne-laptop kanye nomfundi owesibili owenze kahle kakhulu naye ube unumber 2, samnikeza imali engango 5,000. Uthi njengoba beqhamuka emphakathini ongathathi intweni, lokhu kuzodlala iqhaza ekulekeleleni abafundi abaswele. Kudlala iqhaza elikhulu kakhulu ngoba endaweni yakithi siqhamuka emphakathini ongathathi entweni. So uthatha umfundi umephuma eya e-university akanayo into yokuqalela. So indlela esuke siba motivate ngayo isuke igqugquzelwa namakhaya esibuya kuwona nesimo besikhula ngaphakathi kwazo nokubuka insiza kufunda kulento ukugqoza kwazo endaweni ukuthi ngabakhuthaza ukuthi bake bafocus emfundweni ngoba sibonile ukuthi yona ekwazi ukusivulela iminyango ngaphandle. Umunye obeyingxenye abanikelile uthi imfundo ibalekile kanjalo nenhlonipho. Ukuba khona kwethu la esikoleni namhlanje ukubuyisela emphakathini ngaphezulu kwakho konke kuzogqugquzela ingane ukuthi zifunde, imfundo ibalekile ukuthi zihloniphe ngoba inhlonipho izobathatha babeke kwesinye isigaba abangaze basicabange ukuthi sikhona. Abafundi abaphumelele ngamalengiso bathi bajabule kakhulu ngomnikelo futhi uzobalekelela kakhulu uma sebesemanyuvesi. Ngiyabonga kakhulu ngesipho esisiphiwe, ngithole 10,000 rand. Lo 10,000 rand uzongisiza kakhulu. Ngeke ngisaba naso stress sokuthi ngoba ngizoya e-university kulonyaka ukuthi ngizophila kanjani. Sengithathiwe e-University of KwaZulu-Natal Medical School ngiyofundela i-medicine. Ngiyabonga kakhulu ngezipho esesazithola. Mina ngithole 5,000 uzongisiza kakhulu ukuthi ngikwazi ukutravela ngesikoleni, ngikwazi ukuthi ngithenge ama-necessities engizowadinga the time ngisafe esikoleni. Ngiyofunda i-BCom accounting. Omunye wabazali uthi ujabule kakhulu. Ngibonga kakhulu. Ngibonga nje kakhulu futhi ngithi noma wakhe lekhona uyajabula. Uthisha nhloko wakulesikole uthi lo mnikelo udlala indima enkulu ekukhuthazeni nabafundi abaseza ngemuva. Siyabonga-ke, sicela nje ukudlulisa ukukhulu ukubonga kubantwana abasilethele izinto ezinhle kanje. Kwande nje la nje sithokozile nje siyisikole, sithokozile sabazali, sithokozile siwumphakathi, sithokozile sabantwana. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseHlokozi. Batholeke ithuba eliyingqayizivele osomabhizinisi basemgungundlovu abahweba-ke ngokudayisa utshwala. Laba-ke sebethule ngokusemthethweni inhlangano yabo abahlose ngayo ukuqinisekisa ukuthi-ke basebenza ngokubambisana kulolu hlelo kobathola ukucobelelwa ngolwazi olunzulu kwizihlaka eziqinisekisa ukuthi-ke umthetho kahulumeni iyalandelwa kule mboni. Abahweba ngotshwala emgungundlovu eMidlands Liquor Traders Association ithi inhlosongqangi yokwakho ukubambisana
iphinde ivikele umsebenzi. When we form and do collaboration and go to and attack issues or attack as association in simele stakeholders lawa akuyiwona liquor license owners and outlets ukuthi whatever issues nenqinamba ababhekene nazo sikwazi ukuthi sibamele sibakhulumele sisolve ezinye izinto. Laba bathi bakahlemezeka ngesikhathi COVID-19. Ngebhadi ke sesimele ukuthi sesoba nokhetho olusha. Nanto izwe selivalwa ngenxa yeCovid. Ayivaleke ke COVID sihlala emakhaya. Ayisithe sesibuya kwiCovid ke akubange kusahlangana kahle hle okwenhlangano. Ngoba phela manje inkinga lengqinamba zaseziningi emsebenzini nasemndenini ngoba phela akekho ongazi ukuthi izwe lajike ladunguza kanjani. Izinhlaka zikahulumeni iziphinde zaxushisa labo somabhizinisi. Siyafisa ukuthi abahwebi masikhuluma ngamathuba economic development in KZN yonke sazi ukuthi sinabantu esingaya kubona sithi hey bafowethu zinoju laphayana anihlanganise naningene kulolahlelo sazi ukuthi bakhona abantu abathandayo ukuthi bagcine benemali hayi ukuthi sifisa ukuthi umuntu angangena umuntu athi hayi nje ngifuna ukuba netavern. Siyafisa ukuthi kodwa kube khona phakathi kwalabo bantu kube khona ongena ethi ngizoqala ngetavern kodwa agcine esewusomabhizinisi oyisikhondla khona. Ukuthi kubalekile mas-supplier sifake lengxenye yokuthi ubani oyimanager la in case ungekho kwenza kube lula. Ilicense yakho mawuyifakile umthetho ulula uthi asikuniki license yakho within 21 days. What your process for ithathe 21 days. Inkinga ke bakhona provided ukuthi wena uwamithe wonke yinyama requirements. Lemboni izibophezele ekuvikeleni isithunzi somsebenzi wayo. Sizoba amaphoyisa thina qobulo lethu. Sigada lesisodwa ukuze lo mkhakha ungafi. Siyaqonda ukuthi ucontributor imali eningi la kwi-economy yethu na kwi-GDP. Kodwa leyo mali moyibukisisa ngamehlo engqondo ayifinyeleli kulaba abantu abalapha phansi laba abama-tavern owners. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukelezo nendaba ze-1 KZN TV sikhumbuza bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Umndeni usola amaphoyisa ngokubulala ongenacala kubalulekile ukwesekwa kwezasemakhaya kanti ibhekene nezingqinamba eyasembali. Sigene engosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi lu-16.15 maqhathiswa nedola lasemelika libo 21.79 maqhathiswa nopondo waseBrithani libo 18.96 maqhathiswa neeuro igolide lona belu 4,910.7 ounce olangahluziwe wona u$64.06 umphongolo. Ke singene engosini yezemidlalo. Kuququzelwe ukuba ke intshi izibandakanye kwezemidlalo ukuze kwazi ukuzithiba ezintweni ezingalungile njengezidakamizwa. Lokhu kuvele ngesikhathi uhlalo e-Action SA eNewcastle uzwe enqimale evakashele isikhungo sokushintsha kabusha izimpilo emadadeni lapho ke eveze khona ukuba laba baba nomzangwedwa uma ke sebevaleleke lapha kanti lemidlalo iyingxenye yokubakhumbuza ukuba babalulekile nabo futhi ke bayabeseka ngezinqumo abazithatha zokulungisa kabusha izimpilo zabo. Usihlalo Action SA uzwe enqumalo uthi inhloso yokwenza lemidlalo ukuba beqinisekise ukuba laba bangabantu abasabalekile. Namhlanje ke besine program sport program soccer tournament ebesiyenza eMadadeni Rehabilitation Center. Inhloso yethu kakhulu ngokuyenza iprogram enjengalena ukuthi siyazi ukuthi abantu abasha emphakathini yethu esiphila kuyo ba-affectwa kakhulu inkinga yama drugs. Now uma mesebe bekule process yokuhila kuye kube i-challenge ukuthi bafila isolated and bafila ngazi ukuthi they are no longer part of i-community ne-society esiphila kuyona. So njenge as a way ukuthi
siqinisekise ukuthi they are still part of our society ukuthi sithole indlela ukuthi siba integrate with young people abangaphandle abakhona ba-exista in our communities. Uqhubeka ngokuthi kuphinde kwaba ingxenye yokuba beqwashise ngezidakamizwa emphakathini. Ukuthi siyenze le tournament ukuthi sizama ukwenza create awareness even for the youth yasela emadadeni section 5 ukuthi yazi ukuthi issue ama drugs ishe khona but singakwazi ukuthi inqobe masisebenza ngokubambisana. So njengomholi and njengeqembu le-Action SA we felt ukuthi it was important ukuthi sondele kulabo bantu labana basemadadeni rehab center because ukuya kwabo laphana it's a demonstration of courage. Khombisa ukuthi they understand ukuthi they are going through a problem and they accept ukuthi there's an issue and they want to resolve that issue. So we feel ukuthi asibamithe halfway by ensuring ukuthi we introduce into njenge-sport, but while we have put them together with the young people abakuma communities ethu sithole i-opportunity ukuthi sixoxe ngezinto e-affects abantu abasha. Khona manjalo uveze nokuba baxoxisane ngezindlela zokuthuthukisa intsha yaseNewcastle. Asigcini njengebhola kuphela ngoba sithi mase sihleli ndawonye sikhulume about how to improve impilo yomuntu omusha waseNewcastle. We know that the youth of Newcastle is going through a lot. You can think about the issue of youth unemployment. Abantu abasha they unemployed. Njalo muhamba elokishini lasemadadeni hlezi you come across unemployed youth. Issue of illegal immigrants which are taking over the township economy. How do we fit in as young people? How do we fight the issue to ensure that the economy yaselokishini is beneficial to South Africans and is beneficial to the people of Newcastle first? But masihlukene asikwazi ukwenza lokho. Izinto njenge-sports zakwazi sihlanganise ukuze sizokwazi ukukhuluma about such real issues, day-to-day issues, bread and butter issues affect abantu bethu. But the best way as Action SA we felt ukuthi let us do something like sports, get people together and start discussing the real issues. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV isemadadeni. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Mbukelize yagoqo besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe ke sesiyohlangana ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.